Let's gaze indaba ze1KZNTV ifundelo samkuliso kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekeleke ihamba phambili usuku namhlanje. Indida ngombiko yamalungelo abantu kuzokwakhiwa Esamakhosi Eshowe kanti Umhlathuze uxoxe we-ANC. Kaze uthintanga-ke izinto abantu ababayizisulu zokuzitapela ngontulukazi bebezilindele umbiko wekhomishana lwelamalungelo abantu South African Human Rights Commission kanye ne-CRL Commission ubusisiwe ngidike wadlulelwa indodana kulezi ibhelu uthi-ke bona bebefuna ukuza ukuthi yikuphi okuzokwenziwa kubanxephezela nokubalekelela ukukhulisa izingane zesisulu bekhuluma-ke ngomumva kuba-ke lama commission ededele umbiko yawo ngesibhelu obese kunesikhathi eside-ke ubhekwe ngabomvu. Iphume ingeneme imndeni yababayisulu zezibhelu zokuyitapela ngoJulayi wangonyaka u2021 ngesikhathi kwethula umbiko wamakhomishini abephenya ngalezi gameko. Umndeni womunye wabulawa washiselwa nemoto uthi-ke abebekubheke ngabomvu ukuzonge inhlelo zokubanxephezela. Bengithi angizolalela ukuthi kukhona yini uhulumeni akwenzayo ngathi uyihluphekile ngathi noma ngakutholanga kahle ngoba bakhulume ngendaba yokuthi nje siyambona yini uhulumeni wethu ukuthi sihleli sodwa akukho umuntu osigadile. So asikuzwanga kahle kuyingqingithi ebesikuzwezele esifuna ukwazi ukuthi basenze njani ngabantwana bethu abahambile bashiya ingane. Okwasimangaza kakhulu-ke okwezo uhulumeni ukuthi uhulumeni compensate or assist financial osoma business kodwa angabanakekeli abantu abalimala abaluza impahla yabo nabashonelwa akazenze lutho uhulumeni. We demand compensation to the victims by the government. Bese kuphele isikhathi eside lombiko ulindiwe kepha ubambezeleka phakathi kokuvelile ukuthi-ke lo mshophi ufike emhlabeni ovele uvundile njengoba kusekhona inhleso yobandlululo ikakhulukazi ey'ndaweni ey'fana no-Phoenix namaphethelo. It was cited that the causes of unrest were criminality, organized crime, and inequality that exists in these communities. The CRL found that racism is prevalent in Phoenix and surrounding areas and has a negative impact on the lives of African people in terms of economy, public service, and participation. An inherent systemic prejudice exists and it continues to marginalize the African people. This provides a collective power of one group against the other. Abe Human Rights Commission bakhole badilika kumengamelwa kuleli abezobunhloli ukomishana bamaphoyisa umnqosho wamaphoyisa ngokuhluleka abancane ukunqanda lokhu baphinde baveza ukuthi ke akukho okuqinisekisa ukuthi ukuboshwa kwabe ngumengamelwa kuleli yikho okwaba umsusa njengoba bethi ke ngaphambi kwalokho bekukhona okungenami emphakathini. The state intelligence apparatus and approach to the unrest have self-evidently proven to be ineffective. Excessive secrecy, insufficient resources, and a lack of technological capability appear to have been the cause of the failure to detect and respond effectively to the planned unrest, as well as contribute effectively to stabilization efforts. Abathinteka kulombiko bazonikwa izinsuku ezingu-60 ukuba baphendule kanti ukhomishana wamaphoyisa kuleli uphendule kanje. Take note of the report. We will study the report and respond appropriately. But however, for now, what we are saying, what we picked up from the report is that most of the recommendations that are in the report, we have already started working on them as far as from 2021, for example, the increase in the number of POP members, the training of the POP members, putting the necessary working policies in place. Those we do have. Indaba ze1KZNTV kube kuntomkhona mvubu ngisethekwini.
Nakuba-ke izinhlaka ezahlukene zikahulumeni zikhombisa ukusebenzela eduze nabaholi bomdabu ngenhloso yokuthuthukisa ubuholi bendabuko, kepha-ke kusekukhulu ukukhathazeka ngokusocongo kwabaholi bomdabu osekuyisihlava-ke silokhu sikhule njalo kulesi sifundazwe. Lokhu-ke kungenye yezinkinga ezivezwe ngamakhosi angaphansi kwesifunda King-Cetshwayo ngenkathi kumasipala walesi sifunda uphendula-ke isoyi lapho-ke kuzokwakuwa khona indlu yamakhosi ase-King-Cetshwayo ezoba seshowe. Kubukeka kuseyinkinga engenasisombululo ukuhlasela kwabaholi bomdabu osekudlangile kulesifundazwe saKwaZulu-Natal. Lapho-ke kubonakala khona amakhosi kanye nezinduna becoboshiswa ngenhlamvu imihla namalanga. Usihlalo wamakhosi ase-King-Cetshwayo inkosi Hrc.Kuzokwakhiwa uthi-ke uhulumeni kufanele ethathe izinyathelo ezinqala ngalesi sihlava. uCebekhulu usho kanje ngenkathi kuphendulwa isoyi lokwakhiwa kwendlu yamakhosi ase-King-Cetshwayo ezoba seshowe enyakatho nelikaMthaniya. Indaba yokulimala kwamakhosi nezinduna kubuhlungu kakhulu lokho ngoba sihamba njena sizinkomo eseyibaliwe ukuthi lena siyayithatha ngosuku oluthile. Induna noma inkosi ngenxa zezizathu zabenzi kungaba abantu ababanga ikhundla abafuna lezi ikhundla esiziphetheyo, kungaba abantu abanenzondo nathi ngoba namhlanje nabantu banamhlanje uma ngabe umlahle ngecala uyazonda funa umuntu umvume nomhlabe enza into eliphutha. Inkosi uCebekhulu ubesezwakalisa ukukhululeka ngokwakhelwa lendlu njengoba ethi bebekade befana nenjengenambeki phambilini bengenayo indawo lapho bahlanganela khona bengamakhosi ase-King-Cetshwayo. Sijabule ngokuphindiwe ukuthi umkhandlu ugcine unqume uhlinzekele ukuthi kusakhele isakhiwo lesi ngoba sizokwazi ukuhlala lapha sihlanganele khona singamakhosi singahambi siphuma singena ngenxa ukuthi asinayo indawo official ebekelwe thina. Ngakho ke lena njena isho likhulu kithi ngoba sesinendawo yethu esohlangana kuyona uma siyakhiwe yaphela sobe sihlangana khona ngokuhlala ngokukhululeka sibambe umhlangano ngaphandle kokuyingabasi sohlangana nawo. Inkosi yesizwe saseMahlazeni inkosi uBhekizwe Biyela ekhuluma kulomcimbi uveze ukuthi ke bengamakhosi ngabanambango nokuphatha kanye nabaholi bakahulumeni kepha kabangahambisani neze nakho ukubukelwa phansi kwendlu yomdabu kanye ke nokweqhathwa kwamakhosi eqhathwa nabantu bawo. Besingenayo indawo yokuhlanganela ngesinye isikhathi beke kuthiwe sohlangana sitshele ukuthi sihlangane endaweni ethize siyafika khona sekushintshile sekuthiwa kuhlangane endaweni ethize sesihamba siduka sihamba silahleka sihambe sibuzana sekuhlanganwaphi ngesinye isikhathi esifike kuthiwe hayi sekukhona esebengena saze senziwa sengathi singabantu abanamakhanda alikhulu ngoba ngesinye isikhathi besike sithi sizobakhipha laba abahlanganela kuthiwa siyakhona ngempela kusuka isidumo ngoba kufuneka sibekwe kabi kulaba bantu ebebengatsheli ukuthi kuzohlangana amakhosi la ikhathi bezowazi amakhosi njengabantu abayilolu hlobo lwabantu abangabahlonipha abanye abantu. Asizimbangi thina singumasipala, asizimbangi zamakhansela ethu, kodwa kusemqoka ukuba silekelelane ngoba ngeke sivukele ukuba sithi soba amakhansela kusasa sizohleli nje siyamakhosi kuwabafana bethu la sibathu. Imeya yesifunda iKing-Cetshwayo uThami Ntuli okuyiwona umkhandlu kohlelela umcimbi nokwakhiwa kwalendlu uthi kamakhosi kufanele ninikwe indawo yawo wafanele wabeke sezwakalisa nokukhathazeka kwakhe ngendlela ahlaselwa ngayo. Kusikhathaza kakhulu udaba lokubulawa kwamakhosi ngoba sikhathazeke kakhulu ngoba lolu ugebengu sebuze buthinte ngisho namakhosi manje. Amakhosi ayabulawa, izinduna ziyabulawa. Lapha eMajuba nje induna yesifazane nathi khona manje isocongiwe, induna le yothukela ngoDisemba isocongiwe. Manje isimo nje akuphephile ngoba nalo okhomishana wamaphoyisa umnomzana Mkhwanazi wayakhuluma kwabe indaba esho ukuthi ikhali lezi engekho emthethweni ibhami kakhulukazi zigcwele yonke indawo okwenza ukuthi laba abenza lobugebengu bakwazi ukuyicosha kalula bese benza lobugebengu. Manje ke ukusebenzisana phakathi kwamakhosi kanye nohulumeni kuyasilekelela kakhulu
kusilekelela kakhulu ngoba ixazululo ngempela singayithola ngokubambisana. Awanayo indawo amakhosi la khona angakha nohlelo lokuthuthukisana ngokolwazi ngoba khona amakhosi asemancane ofana kafunde amakhosi asemadala manje kayikho nendawo ekahle yenhlelo efuzelezo noma becabanga nje ukubuka izinto ezithatha amakhono induna ngabe isizwe awana amakhosi indawo efuzeleyo manje ke sibone ukuthi njengekho ingcetshwayo asiwanikeze indawo ewafanele amakhosi isithunzi siwafanele amakhosi ngokuthi siwakhele lesi sikhungo lesi. Ezindabeni ze1KZNTV kube komqondisi Miyene ngiseshowe. Imeya uMasipala.Umhlathuze uXolani Ngwezi ukheleke yadiliwe kunobhalo we-ANC ubheke Mtolo ngokusabalalisa ke izindaba ezingamampunge ngesimo somkhandlu Umhlathuze. Imeya Ngwezi uchitheke imibiko esabalalele yokuthi ke lo mkhandlu uguqe ngedolo kwezezimali futhi ke ukhungethwe izinkinga. Imeya uMasipala.Umhlathuze uXolani Ngwezi ubiza isithangamsa bezindaba ukuzophendula ezinye zezitsolo ezenziwe unobhala we-ANC esifundazweni KwaZulu-Natal ubheki Mtolo zokuthi lo mkhandlu ukhungethwe izinkinga futhi uguqe ngedolo ngakwezezimali. Iboard ne-institution esemthethweni ezobona lokho kuqala umcwaningi mabhuku noma uNational Treasury umgcini mafa kuzwelonke ngoba ibudget yethu thina njengedolobha laseMhlathuze ayicwaningwa ngisho nayisifundazwe saKwaZulu-Natal ukusetshenziswa kwemali zakhona umgcini mafa kuzwelonke esibika kuyena usuku nosuku. So uma kunenkinga abantu bokuqala nje abayotshela izwe ukuthi there is a problem eMhlathuze umgcini mafa kuzwelonke hayi umnumzana Mtolo. Futhi ke kuyasingabazisa ukuba nolwazi ngezinto ezithinta ukusebenza kwemali zikamasipala kukaBaba uMtolo ngoba ziningi izinto ayishoyo eziphikisana kakhulu nesikwaziyo thina njengomkhandlu waseMhlathuze. Lokhu kwenza singabazi ukuthi umkhandlu ayewuhola njengomeya wayewuhola kahle njengomeya esawumeya kodwa kasifuni ukuhlala lapha. Kwisithangamsa bezindaba ebesibanjelwe ezindlini zalo masipala eRichards Bay uNgwezi uphinde wacacisa ngenkinga ebakhungethe yokufa kwamanye kwamaloli athutha udoti kanti ubeseveza ukuthi sebeqale nophenyo njengoba besola isandla sesithathu kwazise amaloli afe kanye ikakhulukazi khanjiswa kwedingo nqangi odabeni lokuqoqwa kwemfucuza nokuhlanzeka kwedolobha lethu ukuthi sibe nenkinga ngesonto eledlule imoto zethu eziningi zephuka lapha edolobheni lethu laseMhlathuze sineyimoto eziwu33 kulezo imoto zikhona cishe eziwu4 noma eziwu5 ezizo scraper noma kumbe esezideclare ukuthi asakulungele ukuthi zingaba semgwaqeni sikuma plans ukuthi siyithenge siyireplace ngoba lapha indlela okwakuplanwe ngayo kwakuplanwe ngendlela ukuthi njengoba amawadi ewu34 at least neyimoto fanele zihambisana nalokho so ke but we had 33. Unfortunately imoto zethu ngoba eziningi zazo zindala okusimangaza kakhulu ukuthi aphuke wonke kanye lama truck nesisola ke ngathi kunesandla semfene kodwa ke sizoku-investigate lokho ukuthi why imoto zethu zivele zonke zife ngesikhathi esisodwa. Imeya uNgwezi iphinde yachitha imibiko yokuthi nabaqaphi abayisithupha kanti iphinde waxwayisa uMtolo ngezikhulumo zakhe ezibucaya sikhulumayo ezithinta ukuphepha kwakhe. Ngiyazi ukuthi njengomkhandlu sesiqalile ukuthinta ama-nerves indawo very sensitive towards establishment ye-ANC ka14 years la emkhandlweni. So ngisho ukuthi kuyangisolisa nalokho futhi ngiyanxusa ukuthi akuyeke lokho ngoba kuyothi makwenzeka noma yini kimi u-first suspect kuzoba uyena. Lo masipala uqinisekisa abantu abawakhele ukuthi imali iphethwe ngendlela kwazise usanda nokuthola umbiko ongenacopho kamcwaningi mabhuku. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Asike siya itolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu.
Asikwamukele ke mbukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV nazi-ke kuyizona ehamba phambili. Indida ngombiko yamalungelo abantu kuzokwakhiwa Esamakhosi Eshowe kanti Umhlathuze uxoke we-ANC. Babalelwa ke emashumi abantu abadlule emhlabeni eMnambithi enhlaneni kaMthaniya emva kwezikhukhula ezihlasele le ndawo. uMasipala Hrc.Duma usaqhubeka nokulekelela imiphakathi ekhahlamezekile kanye nokulungisa ke idolobha ukunqanda ukuba ke izikhukhula zehlele kulo, kanti ke lo masipala uveze ukukhathazeka njengoba kuphinde kwedlule emhlabeni izisebenzi zawo ezimbili. Usemanzini amnyama uMasipala Hrc.Duma kulandela ukudlula emhlabeni kwezisebenzi zakulo masipala. Imeya uZaMasibisi uthi balimele njengomkhandlu njengoba lezi zisebenzi bezizishoshovu zomphakathi. Njengoba siqhubeka nokusebenza nje siqhutshekiswa ukuthi asikwazi ukuma singasebenzi ngoba abantu bayasidinga. Ukuba isiyikhaya nje ngabe sizilile ngoba kuleli sonto nje sisehlelwe izehlakalo eziningi kakhulu. Ngomsombuluko sathola umbiko okudlula emhlabeni komunye wabasebenzi bethu obeyimeneja wa-LED umfowethu Brian Xaba owalinyazwa abantu ngapha kwe-Eshowe Indida. Esingakazi ukuthi udaba lwakhona luphelelaphi ngoba luphethwe isandla samaphoyisa nebe sinenkonzo yesikhumbuzo yakhe izolo ozobekwa kiyo lempela sonto. Kuthe futhi khona lapho msakazi singakasuli ngisho inyembezi kwangena indaba zokuthi sesishiwe omunye wozakwethu la ukhansela uXaba futhi obe-PR kansela ngokuthunywa iqembu lika-ANC ngokuhlala ehlala eWard 17. Nje sikhathazekile kakhulu, siyadlulisela futhi nasemndenini wakhe emphakathini wonke wase-Hrc.Duma amazwi enduduzo ngoba ikhansela msakazi lingathunywa iqembu lalo kodwa lifike libe ikhansela lomphakathi. So thina njengomasipala asibuki ukuthi kuhamba imemba ka-ANC noma ikhansela lika-ANC, sihanjelwe uzakwethu oyikhansela la, umphakathi uhanjelwe umholi wawo obe usebenzela ngoba mayesebenza emphakathini ubesuke engasasebenzeli abantu beqembu lakhe kodwa ubesebenzela umphakathi wonke. uSibisi uphinde wadlulisela imbiko mayelana nezikhukhula ezihlasele le ndawo. Ukuthi sikhahlamezeke kakhulu esimweni semvula ezibe khona kodwa njengamanje isimo sibuyele esimweni esijwayelekile. Ukusebenza kuyaqhubeka kahle edolobheni, sesilwenzile nathi ucwaningo ukubheka ukuthi izini ezenza ukuthi sigcine sicwila ngalendlela esacwila ngayo. Siyakholwa ke ukuthi konke sizokwenza kuzosiholela ekutheni sifinyelele la sifuna ukufinyelela khona ekuqeda ikhukhula nya kulomkhandlu wakithi. Kanti uBhovungani uphinde wanxusa uhulumeni wesifunda kanye nohulumeni kazwelonke ukuba uqhubeke nokubalekelela ukuze umphakathi waseMnambithi ungabi nenkinga efanayo. Nxa futhi ukuthi nohulumeni wakithi, uhulumeni wesifundazwe, uhulumeni omkhulu ngoba le msakazi ayiyona inkinga nje kamasipala oholwa iqembu lenkatha. Inkinga le yabantu bala eHrc.Duma, inkinga eaffect abantu bala eHrc.Duma. Ingakho sihlaba ikhwela ukuthi uhulumeni wesifundazwe nokazwelonke abangenelele selekelelane ukukhipha abantu bakithi enkingeni. Thobeka Dladla ezindabeni ze1KZNTV eMnambithi. Selusenkantolo udaba lomhlaba omphakathi useDenville ngaseCopsville eMgungundlovu osuqeqeke isikhawu eziningi. Laba ke sebeke babhikisha ngaphambilini, bashisa amathayi, bavala umgwaqo, bekhala ngokudilizela izindlu zabo. Bathi ke badlela umhlaba bese kuphela iminyaka uyihlathi, baveze nokuthi kubugebengu bese bande kakhulu kubanjwe inkunzi abantu njengoba ke bebenqamula khona uma beye emsebenzini yabo yahlukene kutholakale nezidumbu. Njengamanje ke bathi babone ngamaphepha senkantolo bengazi ukuthi afake ubani. Ufakwe enkantolo umphakathi othi udle umhlaba ngaphandle kwemvume. Lo mphakathi waseDenville ngaseCopsville uthi le ndawo ibisiphenduke izidleke sezigebengu. Le ndawo lena indawo benobugebengu isikhathi eside. Le ndawo kusuka eminyakeni engaba u22 years mangikhumbula. Kwindawo ekade singamtholi umneni wakhona. Indawo ehamba abantu abangenza 10,000 or 15,000 ngosuku. Abantu abaphuma ngala besiya ngale besebenza khona nengane zesikolo. Manje le ndawo lena sibone sinenkinga yobugebengu and emasifuna umnini wakhona singamtholi. Sagcina le ndawo siyiklina ngale minyaka ewu22 years bekuyithini esilina le ndawo.
and ebengekho umuntu ovelayo ukuthi umnini wakhona kuzothi ngo-2023 January ila sesaqala izinyathelo zokuthi manje le ndawo le aseyibhushe and abantu kungaba ngcono kwanye kube khona abantu abangahlala beyigadile bebhasophile. Laba bathi abazi ngubani obafake enkantolo kepha babona ngamaphepha egcekeni lomunye umuzi futhi ebhalwe amagama abantu abangabazi endaweni. Namhlanje sile enkantolo masifike enkantolo kwathiwa bekufanele kufakwe incwadi kahle kahle bekufanele kufakwe affidavit ilabantu abamangalelwe igqwetha. So sathi njengoba nathi singabahlali balaphayana asifaki affidavit ukuze sikwazi ukuthi sikwazi ukuphikisana nalencwadi yalabantu esingabaziyo. Manje sifakile incwadi ephikisana nalabantu laba. Manje sesilindele usuku lelo la mhla ka20 ekuyilona usuku esazi ukuthi vele uzobe lo mqanqulu uze sikwazi ukuthi sazi ukuthi obani labantu abazibiza ngokuthi bahlala ngapha nathi kodwa sibe singabazi. Bathi sebedilizelwe izikhawu eziningi ngaphambilini. Wathi yena mayibuza uzobuya ngempi ngempela ubuye ngempi ngoba wafike badebheza baze badubula umuntu. Lo muntu abamdubula namanje icala lakhe alikapheli futhi alikangeni nasenkantolo kodwa icala salivula lona sayithola icase number. Manje emva kwaloko siyesawiselwa uAET uNkosi uZuma nje manje kubhaliwe la nalezi ncwadi lezi nizibonayo lana khona nezithombe yonke lonto into ebekade senzeka la endaweni lana izindlu lana mangicabanga ziwiswe ka6 siloko sesivusa ziyawiswa sesivusa ziwiswe sesivusa itatele lithi sahamba soyithola ka Department of Land sayicela khona ukuthi manje sifuna ukwazi sithole imininingwane basinikeza neCK sayithola kanjalo ibhaliswe ngoDajelini indawo ayikadluleli ukuthi okanye ukuthi uyitransfera thina sasifuna imininingwane yale ndawo nomuntu wayekade khona kuqala and mase simthole besifisa yena umnini wendawo kube uyena umuntu esingakhuluma naye. Ikhansela uRh.Sobia uthi liyasetshenzwa udaba laloya mhlaba. Ezindabeni ze1KZNTV ku-Indida Dube ngisemgungundlovu. Ubemkhulu kumehluka kuyizinga lokuphumelela kwabafundi bamatikiletsheni emvoti lokhu kuvele ngesikhathi umasipala umvoti ukomelisa abafundi abenze kahle kumatikiletsheni nokuyilapho kubuholi balomasipala buvula ithuba lokuxhasa abafundi ngemali yokubhalisa esikhungweni zemfundo ephakeme kulabo abafisa ukuqhubisa izifundo zabo ikakhulukazi ke abaphuma emindenini eyentulayo. Nakuba zibekhona izingqinamba ezibhekane nabafundi bakamatikuletsheni ngonyaka ophelile likhuphukile izinga lokuphumelela kwabafundi ngaphansi kamasipala umvoti umfundo baqaqeda amakhanda uthi nakuba kube nzima ukufunda ngaphansi kwencindezi yokuhamba kagesi kepha basebenze ngokuzimisela. Besanjelwa kakhulu ugesi ngezikhathi la kumele ngasifunda khona example from ugesi uhambe from 9 to 11 ngeke usakwazi ukufunda after 11 ngoba vele uzobusukhathele uphuma esikoleni after a long day vele uzobusukhathele and I think inkinga futhi if uqashile futhi because mina bengihlala kude and kumele ngiqashe town khona ngizokwazi ukufunda kahle ngikwazi ukuba in time for ama extra classes nama afternoon classes. So inkinga oba nayo ukuthi yonke into kumele uzenzele ukupheka ukwasha and sometimes ugcine usukhathala and ungasitholi kahle isikhathi sokufunda. Umeya walomasipala uPhilani Mavundla uveza ukuthi izinga lokuzimisela kwabafundi basemvoti likhuphukile kunonyaka uphelile. Sithe ngoba sinabafundi abenze kahle kakhulu emvoti sase sithi izinga labo lokuyimisela ngokufunda liya ngokuya liphakama asilokhuze asibahloniphe ngalokho sibabize sizoba ncoma bese ke sibanikeza indondo esifuthi noma behlele ekhaya noma esikoleni balobe bekhumbula ukuthi ngonyaka ka2023 isikole sekuthi senza kahle besenza lokho kubabungaza ke namhlanje. Uphinde waveza ukuba bafisa ukuba labafundi besebenze ngokuzimisela nasezikhungweni zemfundo ephakeme ukuze bakhe isizwe. Bafike ezikoleni lapho ufunda khona ema-university bafike bayiphathe kahle bakhumbula ukuthi izizathu ukuthi bayofunda ukuthi babe oluthize esizweni esilinde ukuthi babuyeke impela sebe namaqhuzu siphinda futhi sobabungaza mabebuya ngoba silindele ukuthi isizwe siye phambili ngakho sakhiwa abantu abaqeqeshekile bafundiseka ngempilo nakho konke okusemhlabeni osekukhona isifiso sethu ukuthi bahambe bayiphathe kahle bangakhohlwa bevela khona ukuthi kwakuyini injongo ukuthi bahambe bayofunda. Khona manjalo umfundi usiqiniseko umkhize ubese eqhuquzela abafundi abenza umatikuletsheni kulonyaka. Engayisho ukuthi usebenze ukuzikhandla wazi ukuthi usebenzela wena akekho umunye umuntu omenzelayo
and wenze sure ukuthi khona abazali bakho bezoyiqhenya ngawe. Like kuyajabulisa ukuthi uhamba abazali bakho bekutshela ukuthi bayiqhenya ngawe, and uyaziwa na ukuthi abantu endaweni bayazi ukuthi cha abazali bakho awubenzelanga phansi into aduyizela esikoleni uyenzile, and for ukuzenzela ikusasa ke elikahle el-successful. Umasipala umvoti ube usuveza ukuba bazolekelela abafundi ikakhulukazi abaphuma emakhaya antulayo ngemali yokubhalisa ezikhungweni zemfundo ephakeme. Thobeka Dladla ezindabeni ze1KZNTV eMvoti. Asiphinde futhi seyitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele mbukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV nazi ke besithe izona ehamba phambili. Indida ngombiko yamalungelo abantu kuzokwakhiwa Esamakhosi Eshowe kanti Umhlathuze uxoxe we-ANC. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli ke lu-18.98 emaqhathaniswa nedola lasemelika libo 20.63 emaqhathaniswa ne-euro lase-Europe libo 24.11 emaqhathaniswa nopondo waseBritain. Igolide lona $2,027.58 i-ounce olungahluzwe wona $79.55 umphongolo. Ake sibheke ke ngosini yezemidlalo. Unozinto Kaizer Chiefs uBruce Bavuma uvuleke isifuba ngomzimba nobuhlungu benhliziyo yadlule kubona ngesikhathi ke eqwa ijezi kuleli qembu ezinyangeni ezedlule. uBavuma ke ukhulele ezigulisa zeKaizer Chiefs lapho ke ekhushulele khona iqenjini elikhulu ngesizini ka2016-2017. Lonozinto ke ukuvela ukuthi ke inkontileka yakhe okufanele ke iphele ngoNhlangulana walonyaka izokwelula ke ngeminye iminyaka emibili. Ubalwa ke nabanye ababukwa njengabe bafana nakuba ke kuqale kahle uBavuma kwiChiefs kodwa ke kunesikhathi lapho ke wahlala khona isikhathi engabonakali ekubeni ke engalimele. Ngaleso sikhathi ke umbango wejezi ubuphakathi kaBrandon Peterson noItumele Mkhune. Ukungadlala kwakhe ke kuChiefs kumlahlekisele ngendawo kwibafana. Nasike isimo sezulu esikalindeleka. Bukeleke siyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe ke sesohlangana kusasa futhi ngaso leso sikhathi esifanayo. Asalahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile